20. From verse number 17. Ibadla masetholile livele lisho kakhulu. Amen. Jesus, doing great. So from verse number 17. Izenzo chapter number 20. Esemelethu wathumela eEfesu wabiza amalungu ebandla. Haleluya. Paul lo bazalwane iministry yakhe yayisiphela. Yayisiya ngasekupheleni. So uma iya ngasekupheleni iministry usehambe vakashela amabandla. Amen. Haleluya. La mabandla uzovalelisa wona. Uzothi ngeke mphinde ningibone bazalwane. Niyagcina ukungibona. Haleluya. So imessage yakhe le la uqoqa ama-elders. Ubize ama-elders ebandla lase-Efesu. Uyathumela ukuthi lamalunga noma lama le management yaleli bandla ama leaders ama elders ase-Efesu uyathumela ukuthi abahlangane halfway ngoba akawazi ukuthi relax angahlangani nabo ngoba uyezwa manje ukuthi useyahamba and ufuna ukuzokhuluma imessage nabo imessage ewukuphila kubona ezosala isebenze yena mengasasekho phakathi kwabo. Haleluya. Kwathi sefikile kuye wathi kuwo niyazi nini ukuthi kusukela osukwini lokuqala engafika ngalo eAsiya nganginjani isikhathi sonke yinani ngikhonza inkosi ngakho konke ukuthobeka nangezinyembezi nangokulingwa okwangehlela ngamacebo abaJuda. Labazalwane ke uyabaluleka uma sefike esexoxa nawo sikulento bazalwane ye foundational of our faith. Hallelujah. Sikhuluma ngalento yokholo. Hallelujah. Uthi ngikhonza inkosi ngakho konke ukuthobeka. So uma ikhonza inkosi uPaul into ayivezayo uthi wayikhonza inkosi ngokuthobeka. Hallelujah. Wayikhonza inkosi nangezinyembezi. Kwabukhona la okwakufika khona inyembezi kodwa inkosi wayikhonza. Hallelujah. Akayikhonzanga inkosi la okwakunokujabula khona kuphela. Kodwa nenyembezi zazikhona. Uyinyembezi zafika kuye kodwa inkosi waqhubeka wayikhonza. Inkosi mama usigawuke yaqhubeka yayinhle. Hallelujah. Amen. Yayinhle izimo ingahambi kahle empilweni yakhe. Amen. Wayikhonza inkosi uthi ngakho konke ukuthobeka nangazo zonke nangezinyembezi nangokulingwa okwangehlela ngamacebo abaJuda. Haleluya. Okunye okubalekayo la uthi abaJuda babecaba okubi ngaye. Haleluya. Abazalwane akanye nabo. Abazalwane ayithandaza nabo. Abazalwane ayingena kwi-fasting kanye nabo. Abazalwane ayithi mayiqhamuka bamahage. Kuba ngazathi kuhamba kahle. Kanti banamacebo abawacebayo ngaye. Haleluya. Kodwa khona lapho inkosi wayikhonza nangakuleso simo. Verse number 20. Nokuthi angigwemanga ukunitshela okusizayo nokufundisa phambi kwabantu
nakuzo izindlu ngezindlu. Hallelujah. Nansi enye into ayishoyo la umpostoli uthi kulezo zimo enjalo kodwa akukho la ekutheni kule Sunday yanamuhla angizukhuluma okwezwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Kwangekho la ukuthi namuhla ngigodla ukuthile, ngigodla imessage ethile. Hallelujah. Ngenxa yokuthi ngishayekile, nangenxa yokuthi ngihlukumezekile, nangenxa yokuthi kunanezitha zami lapha phakathi bandleni. Kodwa uthi angingigwemanga ukunitshela okusizayo. Nokufundisa phambi kwabantu nakuzo zonke izindlu ngezindlu. Verse 21 ngicela nisifundela ke uverse number 21. Ngifakaza kubaJuda nakumaGriki ukuba baphendukele kuNkulunkulu nokuba bakholwe iNkosi yethu Jesu. Bekani manje ngiye eJerusalema ngokulalela nokuboshwa ngumoya, futhi angikwazi ukuzamhlela khona. Uthi kumpostoli ngiyafakaza manje. Isikhathi setestimony ngiyafakaza phambi kwenu nonke. Ngiyafakaza nakubaJuda bonke. Hallelujah. Ngifakaza nakumaGriki ukuphendukela kuNkulunkulu ngokukholwa iNkosi yethu uJesu. Uthi njengamanje ngiyafakaza ngimi phambi kwenu ngithulula konke, ngiveza konke. Ngiyafakaza ukuthi mina angigwemanga ukunitshela konke. Ngamanye amazwi ukuhamba kwenu akukho la mina engizosoleka khona. Nokuya kwenu esihogweni akukho futhi la khona mina engiza kuyisola khona. Ngiyafakaza mina ukuthi akukho engigwemile, akukho engikufihlileyo, nginitshele konke. Ngakho ke anginacala ngokuya komuntu esihogweni, anginacala ngokulahlwa komuntu. Ngamanye amazwi igazi lenu lonke alikho, alizulotshwa phezu kwempilo yami, ngoba mina ngithulule konke, nganitshela konke, angigwemanga lutho, nginitshele konke. Amen. Hallelujah. Uthi ngiyafakaza manje, ngifakaza kunina, ngiphinde ngifakaze kubaJuda ukuthi yonke into enginitshele yona nginitshele okusuka ezwini leNkosi. Uthi kodwa manje nanku umoya ingcwele uyafakaza. Uthi izibopho zingihlalele. Hallelujah. Uthi ukuhlupheka konke kungihlalele. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uPaul wathi esahambe eshumayela kwaqhamuka omnye umprofetikazi. Uma iqhamuka lo mprofetikazi lithi iBhayibheli wamshaya ngoqotho ayiphethe. Ngicabanga ukuthi ngathi mhlawumbe wayiphethe into efana nebhamu nesibhamba, nasazi isibhamba noma nizalele eThekwini. Hallelujah. Lokhu okwenza ukuthi mhlawumbe mekade eyoteta umuntu bese yakufaka ukuthi hallelujah Ubuyele khona. aphinda abuyele kwifika. Hallelujah. Hallelujah. So ngiyacabanga ukuthi wayiphethe into enjalo kodwa ngiyayakhiwe ngesikhumba ngoba wayikhipha okhalo lakhe wabe semshaya ngayo. Yeah. Eseqala lo muntu wesifazane esemprofeta ethi la uyakhona eJerusalema awuzubuya. Uthini umpostoli uthi lokho okushoyo ngiyakwazi ukungitshela, ungcono ngingitshela okunye engakwazi. And futhi ngiready, ngikulungele. Hallelujah. Amen. So uPaul uya eJerusalema. Uma eya eJerusalema uyakwazi ukuzomehlela. Hallelujah. Amen. Uyazazi izinto ayobhekana nazo.
akukho kulutho lwalifihlakele kuye ngisho umoya kaNkulunkulu ufakaza ngayo ukuthi ikhona into ekuhlalele eJerusalem. Zikhona izibopho ezikuhlalele eJerusalem. Ukhona ukuhlupheka okuhlalele eJerusalem. Kodwa still uPaul waphokophela khona eJerusalem. Hallelujah. Amen. Uma efika eJerusalem wabanjwa khona wayicelela yena ngicela ukuboshwe eRome. Ila afika afela khona eRome. Kodwa eJerusalem la aboshwe khona la ashawe khona ila ahlukumezeke khona. Futhi nomoya ingcwele ubumtshela ukuthi izibopho zikuhlalele. Kodwa still waqhubeka waye eJerusalem. Hallelujah. Sebemtshelile ukuthi la oya khona esontweni ngeke uzufike. Kodwa kwasho ukuthi bakhuluma nomuntu oready. Hallelujah. Wathi impela nomoya ingcwele uyafakaza. Kodwa mina ngiyakhona eJerusalem. Uyafakaza kimi imizi ngemizi ethi izibopho nezinhlupheko zingihlalele. Verse 24. Verse 24. Kepha ukuphila kwami ngikushaya indiva ukuze ngabe ngigugukini. Okubalulekile ukuba ngiliphothe uhambo lwami nomsebenzi engawunikwa inkosi uJesu ukuba ngifakaze ngevangeli lomusa kaNkulunkulu. Uphethe ukhona ophethe King James efunde verse number 24. Verse 24. Yes. But none of these things move me. But none of these things move me. Angithi umoya ingcwele umtshelile uPaul la ubiza i-meeting bazalwane. Mayibiza i-meeting yabatshela ukuthi i-farewell message. Anisophinde ningibone. Hallelujah. Uthi kodwa mina angigwemanga ukunitshela lona. Ayikho into enginifihlele yona, nginitshele yonke into. Concerning into kaNkulunkulu. Hallelujah. Akukho okufihlakele. So umuntu impilo ayiphilayo uyiphila by his choice. Hallelujah. Akayiphili ngenxa ukuthi umfundisi ukhona into umfundisi angayishongo. Uthi kuPaul ayikho into awekho ama challenges even nawe empilo engantshelanga wona. Nginitshele yonke. So umuntu mayiphuma la decide ukuphuza utshwala uyidecidelena ngoba hayi ngoba umfundisi angashongo lutho. Hallelujah. Uthi uphinde athi uPaul even nomoya ingcwele kumina hayi ngisho kumina kuphela nakubantu bonke engihlangana nabo uyangitshela ukuthi izibopho zingihlalele. Hallelujah. So le message noma lesi prophet sasithi kuPaul akagoqa iBhayibheli lakhe alibeke phansi ngoba ayikho into asaqhubeka ishumayela, ayikho into asaqhubeka ikholwa ngoba vela kasebenzi. Hallelujah. Ayikho into aqhubeka eyikholwa eyesontweni ngoba vele uyagula. Hallelujah. Ayikho into aqhubeka eyikholwa ngoba kuhlakahlangene empilweni yakhe. La ahamba khona mayithi ungena emzini abantu bonke bamprofeti bathi yeye kunento ekuhlaleni khona ukulingwa okuzayo. Hallelujah. So ngamanye amazwi babethi goqa iBhayibheli lakho ulibeke lapha uyohlupheka kuze kube nini uKristu ekhona. Angithi lento etsindisa ayikusizi. Ngakho goqa iBhayibheli lakho ulibeke phansi khona. Ngoba ayikho into elungayo. La angene khona uPaul uyabona nje ngoba uverse 22-23 ngisho la afika khona babemtshela into eyodwa uthi izibopho wena zikuhlalele. Hallelujah. Ufika ku24 uthi but none of these things move. Hallelujah. Noma sebengitshelile but none of these things move. Hallelujah. Ngimile mina ngabethemba uNkulunkulu ngama ngamkhola uNkulunkulu. Katsheni zikhona izinto ngisho emsebenzini bekhona bengivukela. But none of these things move.
ake singamove on noma yini, sihlale simkhonze uNkulunkulu. Hallelujah. Noma ngabe unebhizinisi kufika ekutheni akho umuntu othengayo, ngisho ukuthenga mama usigawuke. Hallelujah. Manje uthi hamba bakuprofete bathi kukhona umuntu ofika ecela umuntu uvaliwe. Kodwa uthi uPaul, but none of these things move. Hallelujah. Kukhona ukukhathanisa impilo, kukhona ukukhathanisa i-real life. Mase uyikhathanisa nempilo yokholo uthi kagejana. Uthi impilo yokholwa isho ithembise ingaka. Kodwa mina uma ngila akho ngisho sodwa ngisibambile. Ukunalokho konke kungijikele. Impilo ingiphahlaze phansi. Uthi uPaul, but none of these things move. Hallelujah. Into okufanele sibambelele kuyona ukukhonza icebo kaNkulunkulu. Singamuvwa izinto edlulayo. Hallelujah. Singadidiswa nezimpilo esheshayo. Hallelujah. Singadidiswa nezimpilo yakamakhelwane. Singadidiswa na ukuthi kamakhelwane kuthengwe ifridge elisha. Hallelujah. Ingasididisi leyo, but none of these things move. Hallelujah. Siqhubeka silokhu siphokophelele njalo ukulikhonza nokulifeza icebo likaNkulunkulu. Verse 24. Yes. Kepha ukuphila angikushayi into yalutho. Kepha ukuphila ngikushaya into yalutho. Ukuba kube yigugu kimi. Kuphela ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami. What matters most? Yes. Nenkonzo engayimukela enkosini. uJesu uyokufakaza ngevangeli lomusa kaNkulunkulu. What matters most kuphela ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami nenkonzo engayamukela enkosini. Amen. Bese thi uJesu yokufakaza ngevangeli lomusa kaNkulunkulu. Amen. Nothi lokufakaza ukuthi kugcweleni efridge lami. Hallelujah. Nothi lokufakaza ukuthi nginengubo entsha. Nginesudu entsha. Hallelujah. Nginefoni entsha. iPhone entsha. Hallelujah. What matters most ukuba ngiphelelise ukuhamba kwami nenkonzo engayamukela enkosini uJesu yokufakaza ngevangeli lomusa. Amen. kaNkulunkulu. Hallelujah. Verse 25. Kalokhu bhekani ngiyazi ukuthi anisayi kubona ubuso bami nina nonke engahamba phakathi kwenu ngishumayela umbuso. Hallelujah. Amen. Yes. 26. Yeah. Ngakho ke ngiyafakaza kini ngalolu suku lwanamuhla ngithi anginacala egazini labo bonke. Ngiyafakaza. Ngithi anginacala egazini labo bonke. Hallelujah. Ufika la umpostoli egeza khona izandla. Yeah. Hallelujah. Jesus. How I wish ukuthi one day ebandleni sikhulume la le message uPaul ayikhuluma the same message. Hallelujah. La usuku unesiqiniseko khona gogo ukuthi angishumayelanga isisu sami. Yeah. Hallelujah. Angishumayelanga ukuhlupheka kwami. Hallelujah. Angiliphambanisanga izwi. Kodwa ngilethe iqiniso levangeli njengoba lingalo. Hallelujah. Ngangasho ukuthi namuhla efrijini akho lutho.
sometimes kuyenzeka imessage sishintshiswa ukuthi amakhabetha empty. Yeah. Kodwa uthi umpostoli uPaul. Hallelujah. Ngakho ke ngiyafakaza kini ngalolu suku lanamuhla. Ngithi angicala egazini labo bonke. Ukufakaza kampostoli kwesibili lokho. Uqale wafakaza kubona. Wazi wathi ngifakaza even nakubaJuda bonke. Yabona abaJuda laba engiyabona bayongibulala. Hayi uthi ngiyafakaza kubona. Useyaphindana manje useveza ukufakaza kwesibili. Useveza ukufakaza kwesibili ukuthi akunaqala egazini leli. Hallelujah. Amen. Akekho umuntu ongathi mayefa la ethi wazodlala ngami umfundisi. Hallelujah. Kenzeka phela umfundisi kade ukushumayela kanje message mayiqeda lapho abhuke nama-worshippers eBNB. Into nje eyaziwayo, into nje eyenzakalayo. Hey, Nkosi yami. Futhi into nebandla engalithusi. Lijwayele. Hallelujah. Futhi into nje nebandla lijwayele. Hallelujah. Akukho nokuthini. Uthi uPaul Hallelujah. anginaqala egazini leli. Jesus. Hallelujah. Amen. Anginaqala egazini leli. Akukho engikwenzile mina wrong kunina. Amen. Hallelujah. So umuntu uyela yena esikhokhweni ngokuthanda kwakhe. Ayikho iblame kamfundisi. Jesus. Ngoba umfundisi mayishumayele izwi likaNkulunkulu njengoba linjalo. Lento yenza ukuthi even ngisho umfundisi relax, ngisho nami itende la relax. Hallelujah. Ngisho kungafika uTT Jakes. Yeah. Imina loyo. Hallelujah. Ngisho ngingafika bani uyazi labazalwane ngishumayele izwi kubona. Hallelujah. Ngibafundise izwi. Hallelujah. Amen. Bazi izwi. So anginaqala, anginandaba. O decide ukuthi ajoyine khona umfundisi akanaqala. Yeah. Kodwa uma ngabe umfundisi eshumayela izwi, lo muntu uzobuya phela. Kunjani? Ngoba uzothi mayifika lapha, la mina ngazi izwi. Hallelujah. Ngifundise izwi. Anginaqala egazini leli. Yes. 27. Ngokuba angigwemanga ukunitshela lonke icebo likaNkulunkulu. Yes. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu. Kunezinto eziwu-2 ukhombo lapho umpostoli ayishoyo. Amen. Okokuqala uthi njengoba sekufika lesi sikhathi sokuthi mina ngihambe emhlabeni. Amen. Uthi siqapheleni. Hallelujah. Amen. Siqapheleni Nina. Akukho ekutheni ukhona umuntu ozoqaphelisisa impilo yakho. Impilo yakho wena okufanele uyiqaphele. Amen. Hallelujah. Before akhiphe iwarning uthi nake ngifisa ukuthi nikwazi engifuna ukuthi nigcine nikubambe ngoba lento engifuna ukuthi nigcine iza kunigcina uma ngabe mina ngingasasebenza. Gcinani lento ukuze lento kube yiyona izongigcina mina uma ngingasasebenza. Hallelujah. Ngamanye amazwi lento izoma endaweni yami mina ngingasasebenza. Jesus. Hallelujah. Amen. Uthi number 1 ziqapheleni mina. Ningagcini ngokuyiqaphela nina bese ngiqaphela nomhlambi anibeke kuNkulunkulu. Hallelujah. Awuphinde futhi lo verse. Ziqapheleni nina Pay attention to yourself. Yes. Nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu. Number 1 njengoba ngihamba uthi uPaul ziqapheleni mina okokuqala.
uma niqaphela nina niqaphela nini ukuthi nihamba kanjani, niqaphela nina ukuthi nikhuluma kanjani, Amen. niqaphela nini ukuthi niphila kanjani, niqaphela nini ukuthi nihamba phi. Ngoba ivangeli kufanele mohamba uhambe nje ivangeli lifana nomuntu osuke ephethe amaqanda. Kufanele ivangeli uqaphelisise, ivangeli uliphathe kahle. Haleluya. Amen. Ungahamba uvathazela njengomuntu ongaphethe lutho. Esandleni sakho uphethe amaqanda. Njengoba uphethe amaqanda, amaqanda mawuphethe amaqanda kufana nomuntu osuke ephethe ikhekhe le-birthday. Ngikuyabo mokoni ikhekhe etaxini. Make kwaba nabahamsi kube sengathi udrive ngathi ngivele ungehliseke la. Ngivele ngihambe ngehleke manje. Ngivele ngihambele. Ngoba u-understand into ayiphethe. Ivangeli likaNkulunkulu bazalwane asihambi noma kanjani. Uthi umpostoli ziqapheleni nina. Lento engiyishoyo ngifuna niyigcine. Ngoba lokho kuyigcina kunamandla ukuthi kuye lento igcine nina. Hallelujah. Hallelujah. Uma ngabe niqaphelile. Uthi iqapheleni. Khona lento okuphila noma kanjani uthi sibe grace. Kanti igrace ithi no to sin. Hallelujah. Levangeli lomusa ivangeli elenza ukuthi singahambi noma uphi, singaphili noma phi, singahlali nanoma nabani. Ngoba lento esiyiphethe igugu kithi. Hallelujah. Lento esiyiphethe isengaphindi kathake. Hallelujah. Amen. Ziqapheleni. Bese ngiphinda niqaphele nomhlaba. uNkulunkulu anibeke ukhuluma nama leaders. Uthi lo mhlambi uNkulunkulu enulusayo uqapheleni. Ithani mani iqaphela nina bese laba bantu nibanakekela nibaphathe kahle. Nazi ukuthi laba bantu bayibandla kaNkulunkulu yesiqhubeka. Mina okay. Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi. Nansi reminder ephilile. Leli bandla elikaKristu uthi uzizuzele yena ngegazi lakhe. Ngamanye amazwi reminder ukuthi noma singababona abashayina izandla kodwa leli bandla kusililo umuntu ibandla likaKristu Jesu. Hallelujah. And leli bandla wazizuzela yena ngegazi lakhe. Noma singabona sesishaya amagawuni amakhulu kodwa leli bandla elikaKristu wazizuzela lona ngegazi lakhe. Noma singafaka ukhololo abawuround kodwa singakhohlwa ukuthi asiwona amakhosi phekwa laba bantu. Leli bandla linomnikazi walo. Ibandla likaNkulunkulu wazizuzela yena ngegazi lakhe. Ibandla leli bandla linomnikazi walo. Asenzi noma kanjani, asiphili noma kanjani. Wazi wabathanda uNkulunkulu abantu bakhe. Wazi wayinakekela uNkulunkulu insimi yakhe. Noma singayithola sesishaya izandla. Noma sesingayithola sekuthiwa no mfundisi ungaqali ungena uhlale lapha. Uyongena inkonzo sishisa. Kodwa leli bandla wazizuzela lona ngegazi lakhe. Alikho kumuntu. Ibandla lomnikazi walo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Noma ngabe usushumayela ngamagama esiGreek kodwa leli bandla ireminder wazizuzela lona. Hallelujah. Leli bandla nomnikazi walo. Hallelujah. Amen. Leli bandla alinawo amadoda kodwa linendoda yinye. Ngamanye amazwi uthi uPaul ibandla alingafetshiswa. Hallelujah.
ukuthi wazi ukuthi lenza lokhu namuhla liphinde lenze lokho hayi bawethu elomuntu oyedwa uKristu Jesu futhi wazizuzela lona ngegazi lakhe libhilonga kuyena Amen. elakhe kungafiki la usuthi ngifuna ukufika lethe esontweni ngifuna ukubona ukuthi ubani uzophatha uhlelo leli bandla wazizuzela lona ngegazi lakhe Jesus. ayikho into emingawe haleluya ungafiki la siphakamela khona uthi ngifuna ukubona ngomnikelo wami nje ngengisanikela umnikelo haleluya kodwa leli linomnikazi wayo Yeah. yonke into umuntu ayenzayo usuke investor haleluya lento isuke izosiza yena awuphinde futhi konke ziqapheleni Ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kuwo umoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkuluNkulu azizuzele lona ngegazi lakhe. yes Amen. Mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuza kungena kini izimpisi. number 2 usekhipha iwarning haleluya Jesus. uthi namani into yokuqala ayishoyo uthi mina Paul sengihamba this is a farewell message ngizovalelisa kimi anisophinde ningibone ngokuba inhlupheko zengihlalele kunjalo inhlupheko zimhlalele aphinde athi but none of these things endleleni yokukholwa kuno but none of these things Yes. haleluya iwona uyisithiyo iwona ozokwenza ukuthi uhlale phansi uthi hayi mina ayisengihlala phansi uNkulunkulu hayi akakwenzi 1 no 2 haleluya angitholi ngisho regret message haleluya Amen. umnyama nje yaba ngabe mhlawumbe ubusulivulile ikopi lakho lemali haleluya kenzeka phela uyitshela ukuthi hey unyaka uhamba kahle haleluya hamba kahle lapho fake lapha u20 rand ngakayifaka imali we befaka imali faka imali ngiyithatha ngifaka imali eningi yabo angani mhlawumbe usathana kwayindoda ngoba ngempela ngangiyitshethini Hawu. Kanjani usathana? haleluya ngayivula ngephansi ngavula ikopi kwathi kwaphuma imali engekho Hey Nkosi yami. akuthe mhlambe kuzophuma imali nje shothi ngangifaka mhlambe Wafaka amashumi kancane. kanti Amen. ngelo kufaka amashumi nje cha ngithi nini 5 kanti rand. yaphethe but none of these things Amen. move Hallelujah. haleluya uhamba nabo kuPaul mase efika esethi anginaqala egazini leli mayiqedwe uthi anginaqala egazini leli besethi nina nibona ngihamba ngempela usethi ziqapheleni niphinde futhi niqaphele lo mhlaba ngoba kulomhlambi emva kwami nansi warning kuzovuka impisi yesiqhubeka Mina Emva kwa- ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuza kungena kini izimpisi ezihahayo. kuzongena kini izimpisi ezihahayo Yeah. Ezihahayo zingawuhawukeli umhlambi. lezi impisi ayinendaba nomhlaba because vele ukhona ukuthi umfundisi ufuna ukuthi uyazi vele ukuthi isikhokhweni ufuna ukuhamba nani nonke haleluya Uyongena naye. haleluya uthi kuPaul ngiyazi ukuthi umfundisi kenzeka athi vele labantu sengibabonile ngifuna nje vele ukuhamba nabo ngesikhokhweni haleluya zonke khona umfundisi engangikhonza kuyena wathi mangifa mhlongo wenze sure ngiyazi ke wena izinto yakwazi ukuzenza siqonde ufuna wenze sure ukuthi mangingcwatsha ngicwatsha nesibhamu sakho
ungibambise sona lesi sibaba ngoba ngiyazi ukuthi mina ngiyezulwini ngisafuna ukudila nabo bonke abantu abangisukela phela ngiyazi bebafica esibhedlela yodila nabo kuqala bese ngibone noMkhulunkulu angawukela so uyenzeka umuntu ukuthi ulidibandla kodwa uyazi vele ukuthi indawo yakhe le haleluya ukuthi nebandla lo abanalo haleluya ngathi kunina lento ye local church mo choose local church awu choose ngenxa yama members awu choose local church ngenxa yemoto obona ipaka imoto ingakanani awu choose local church ngenxa ukuthi i-worship team yakhona bangayibambi mic haleluya ngivele kube khona into engizizwayo angathi ngiyangena akuyona yonke leyo nto esichuzisa ama local church haleluya because into eshunyelwe kwi-local church basuka befaka impilo kuwena lento eshunyelwayo lento wena ozoyiphila lento uzophuma la uyiyona lento ephefumulwa yimina uzophuma wena ube yona izo affect ma choose local church choose wise haleluya ngoba izinto eshunyelwa la is either zizokulimaza noma sizokuphilisa noma izokuphumelelisa choose wise local church awu choose nje ngenxa yokuthi abantu bangaka haleluya uthi uPaul ngiyazi emva kwami uthi kuzovuka impisi haleluya impisi xolo impisi idla kuwona umhlaba impisi mayiqhamuka haleluya yabo nje kuba inedrede lihleka nje impisi iqhoboza khona la haleluya haleluya isha khona la lokho kuthiwa the man of God ngiqede no the man of the hour emva kwami kuzimpisi eziufunayo lo mhlambi ayinandaba ayinamsebenzi aziprepare ngisho message ishumayela noma kanjani ayinandaba vele haleluya haleluya yonke into ayenza akanandaba ukuthi lo muntu usifanibani akasekho esontweni akanandaba nane follow up Jesus haleluya amen ukuthi nje manje is right akanandaba naleyo haleluya amen akanamsebenzi nalokho impisi idla khona ngaphakathi uyobona ngoba kuncipha abazalwane nje gatsheni lokubona abazalwane abasekho kanti hayi impisi iyona eqhobozayo ngaphakathi haleluya amen uthi ke siqapheleni nina yeah bese niqaphela nomhlambi ngoba kulo mhlambi akuwona owenu ningayiboni senishayela izandla ningayiboni sekukhona izinto enizenzayo zenzeke nithi hawu nazi nabakhulu hayibo alimile ngani leliba kanjani linomnikazi walo yeah haleluya amen noma ngaba ngikho mina kodwa nje bakhona ophilile bafuna beshumayela haleluya ngisho ngaba ngikho mina haleluya ngoba ibandla alimi ngomuntu Amen. haleluya amen kodwa ibandla linomnikazi walo yeah okunguKristu uthi ke emva kwami kuza impisi yes amen naphakathi kweni kuza kuvuka amadoda akhuluma okudukisayo ahunge abafundi ukubalandela phakathi kwenu uverse number balo u30 uthi 30 naphakathi kweni kuza kuvuka amadoda akhuluma okudukisayo ahunge abafundi ukubalandela draw away disciples to draw away bazobakhipha haleluya amen angazi noma namlalelani umagejageja haleluya yamazi yes namlalela amen umagejageja kancane ukuthi kwi-TV yakho ithi touch the screen ikuhlanganise namadlozi akini touch the screen siyaliphambanisa ngikuhlanganise namadlozi akini because impisi mayifika into yokuqala iyakhipha to draw away iyanithatha iyankhipha iphambanisa izwi amen uzubona ngathi lento eyisho kuyiyona kanti impisi ifuna ukuqhoboza usungaphandle ombuso kaNkulunkulu
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Akhona amadodonala inkosi malanga babesindisiwe. Hallelujah. Babesindisiwe. Inkosi malanga. Ya ngake ngaya esasindisiwe enkonzweni yakhe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Inkakha lezi. Jesus. Omakesha, omamponga. Yeah. Hallelujah. Yeah. So emva kwami kuzovuka impisi ziyavuka and impisi zivuka zibamba imic ivuka ivula amabandla zivuka zenze imvuselelo kanti impisi Kunjalo. and then bese iyathatha kahle. Hallelujah. Yeah. Ikususe kususe nje uNkulunkulu qala ubone lapho ibonise lapho ubone ngempela. Uthi ayilona. Hallelujah. Yeah. Ubone ngempela. Hey. Khona engihlala ngimenzela ama-post lapho. Mangimenzela ama-post uhlale kade nginika nje nezolo lezinto zakhe zomsamo wangibiza ngelinye ilanga ke mfundisi ungakwazi ukuzosikhonza and uyasathane unamaqhinga. Yeah. Usathane gogo mayifuna ukuzuza kahle. Lo umuntu angazi noma kodwa phela bayagula labantu. Ngabona ukuthi imali akunakho esayithini. Ngake broke yabo. Hallelujah. Amen. Mfundisi ungenza nje uzosikhonza ngezinkosi. Awubaqala ngahleke ukuthi lo muntu madoda. Imali ngiyidinga nginabo phela bakhokhisa lapho. Kuyakhokha ngempela. Yeah. Bakho ngempela bashaya imali ngempela siyazi. Hallelujah. Calculator ngapha. Abuka ngapha. Imali ayikho. Ayikho ya. Abuka ngapha. Ngoba khona into emshoyo ukuthi hayi udwala kabi lo mbuzo uthi ngizoshumayela ngithi ngizothini. Ngizothini ngoba mina ngisindisiwe. Angithi eqala ngambuzo ukungizwa kodwa mangishumayela. Wadlula nje just nje. Kancane ngishumayela nje. Ukuthi ngicandidate right ukuthi ungangibiza. Wathi hayi phela ngizokutshela ukuthi hayi mfundisi. Angithi yabona nje message yakhe. I-message othi ngicheckela eyakule weekend nje. Umhlatshelo. Ukhuluma ngomhlatshelo. So, mangibiza mina ngithi ngizokhuluma ngomhlatshelo, ngizokhuluma ngithini ngomhlatshelo. Jesu. Ngoba ethi umhlatshelo is 50 rand. Wozani bese ngiphatha umhlatshelo ka 50 rand. Bese ebiza mina ngizofika ngidusela abantu. Mina abantu ngizobakhomba ku Christ. Yeah, uthi limali evangeli. Hallelujah. Hallelujah. Ngizobakhomba ku Christ. So, banama trick laba bantu. Uthi ke ziqapheleni, ngiqaphele umhlaba. Leto nokuyicweca nje ungahamba ube uvanzi. Hamba umenywa ngapha. Tolozo ohlabelela ngapha. Uyabo nawe siyohlabelela. ushona khona. Manje osazi uzongenzela no guys iban discipline. Angisho ukuthi ngifuna ukunilawula. Angithi ke nisho njalo manibhala ku Facebook mfundisi afuni isivakashe. Hallelujah silawula. Ufuna usenze imkhofu yakhe no. Sometimes hayi ngoba silenza imkhofu suke sin protect. Hallelujah. Hallelujah. Uyashaya ku pause lapha.